kunevesi ikhulumile lento esikoleni yokuthi mina kahle kahle ngifuna ukwenza iqembu elibizwa kuthiwa ama-Reds. So lelo qembu lawe ngenkani usungingenelele lelo qembu. Uyathanda usungingenelele futhi ngiyazungitshela ukwenza lutho usungingenelele lelo qembu. And ngidinga abanye abantu ngingafuna ukuthi lelo qembu lami kumele ubadonse. Uyabamba yonke? Yeah. And uma ngawenzi lapho uyazi ukuthi nawe uzofuna. Uyazi-ke nawe bafuna uzotholani. Uyazazela bafo ngifuna ukuthi hlanganise lonke iqembu lala eMzansi. Yonke le ndawo. Yonke-ke le ndawo le yakhe esemolweni. Ngifuna ukuthi lidwe mina uMathamba. OwakaMagebhula agebhe umhlaba abhesa phansi. Uyazi-ke nawe mase ngisho kanjalo. Uyazi. Ngezwayo baba. Uyazongena ke. Zongena? Yeah. Wangabathola labantu laba. Abanye abantu afanele siyekubona. Uveja. Mstawuti. Yeah. Ngisho noma singazwisani kahle kodwa iqembu bazongenela. Omunye spirit. Bayithi ngabanye futhi. No-2 noma shot. Yeah. And futhi ngizoba ngenisa ngenkani. Azimba abantwana esambe esibhekana emadoda la. Ukukhona. Angikwazi. Yaba. Wonke umuntu uzoyingenelela lo qembu lethu lela ibizwa kuthiwa ama-Reds. Futhi ungeniswe yimina ngenkani. Yamazi yena ongqondongqonda le molweni ithuba. Uba ongqondongqonda le molweni? Uba ongqondongqonda le molweni khuluma nawe. Mathamba. Nawe uyazi nami ngiphethe. Ngiphethe mina, ngiphethe nezingane, ngiphethe yonke. Mina iBoss, mina uMathamba, mina leli Mathuleli. Ngithola. Bafunga eqalekeni bafunayo. Nalize ngiyafuna seshaye. Uzoyizwa manje le. Uzoyizwa imnandi ayidingi namanzi. Uzoyizwa imnandi ayidingi. Avumnandi bafa ubamba uthesi. Sibalo 5 siyofaka 1 2 3 4 5. Kazimisa umzimba lento. Lento ina-test ngigwinyile. Shawu sweet uzoyizwa shawu sweet. Masuyarelate. Nama labajita. Madoda ndisheshe lapho. Nama labajita sawafunqa impama kodwa lo mfishana akekho. Bajwayela la bazoba strong. Hayi. Ngibona magani. Sho right mfethu. Ni right machita right buka lo mbhazela kanjani noma ncane baba yini. Phazela ngiphazela nje vele. Yazini madoda engicela ukuhamba sekulate. Fike ekusasa baba kuyazi bahlanganise lamadoda lawo. Bahlahla amadoda khona engize ngakho la. Ngishanga ukuthi madoda nina noba u2 angincengi anginiqope ngifuna ukuthi nizojoyina ama-Rooms. Yeah. Uthini ndoda? Madoda andinalo situ wakho kwethu. Umnandi. Ya. Veja ngikhuluma nani njalo madoda? Ngikhuluma nani? Umnandi sweet. Bathinda kanjani? Obhazo ufuna ukuzwa ngempama singena. Ayazi sibe serious. Yeah. Madoda, ngifuna ukuthi ujoin ama-Rooms. Ama-Rooms ani manje. Thula, mawufuna ukuthi ungahlupheki.
Mawufuna ukuthi ungahlupheki empilweni, mawufuna ungalokho ngikuhlupha, join ama-rooms. And futhi mawufuna ukuhlupheka, Ahlupha mi. Okahle baba ubufocus. mawufuna ukuhlupheka, Sitama. yazini mangafuni ujoyina ulo, mangafuni ujoyina ama-rooms, intombi yakho u-Andiswa ngizoyiqabula. Bafo umnenge. Yididi ke. Nawe intombi yakho ubuhlenge ngizoyiqabula. Mawufuna ophatha bakho uzojoyina ama-rooms. Nawe futhi mawufuna isigqoko sakho yabo uzojoyina ama-rooms. Ufuna nophatha bakho ama-rooms uzowajoyina. Onenkinga angilandele. Ayi mina baba. Abangaba bathenga ngi. Imali zami usekhona usitodleni awukutshala la. Itime wena ngesikhathi udla. Lo umuntu ohamba naye akadlanga. Ayidlanga lento akudlise yona. Ukwenza impuphuza. Uthini lo? Uyaqula wena. Ngimbonile 5 lo me. Uthini lo? Mase ikhiphele iphilisi lakho kushuthi chaza ukuthi uzongijoyina ama-rooms. Mengalikhiphi phela sukela namhlanje madoda. Ama-rooms ngiyajoyina. Siyezwana? Yep. Sukumani. Nami ngithola yodwa nje ngiyafika. Ngisukumani. Gijimani balekani. Ngithe balekani. Sasaka madoda ningakhohlwa i-meeting yama-rooms. Mangafuni ukuthi intombi yakho u-Andiswa ya sesibatholile abanye abazobe igenga ama-rooms. Ophaqa ngiyabathatha. Yonke into ngiyayithatha. Ya ngiyabadayisa.